Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubatshazwa ihluku ukugwaza kubulawa umfundi ngesikhulu ihluku eMtubatuba eNomatia High School. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezidemete igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Lokhu engene njalo amazwe enduduze esikhuleni zokuxhumana emva kokuvela kwezindaba ezibhlungu eNyantisikazi zokubulawa komfundi ekuthiwa ubezilungele eMtubatuba eNomatia High School. Lo mfundi ongadalwanga igama noSibongo kubeka ukuthi ubese esikoleni izolo ngesikhathi kusuka uthuthuva kuxabana abafundi kubeka ukuthi ke kube nempi phakathi kwabafundi engaziwa ukuthi isuseyini. Lo obeshaya kubeka ukuthi ubesecasuka wabe eseqonda kulomfundi wamgwaza empindelela maqede washona kanjalo. Abantu basale beshaqekile esikhuleni zokuxhumana njengoba kuthiwa bekumfana obezilungele. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene ngalo lolu daba olibashiye bebambe ongezansi. Usibanxumala uthe izimpi ezikoleni zidlangile nangapha empangeni Masakane ngike ngezwe kuthiwa izingane zilwa zodwa. USathane uyazibusela nje kubafundi. Siyamthanda uthe kwaze kwabhlungu wabe esefaka ama-emoji akhala. Usihleli uthe sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Umakazi uthe sale usubuya Nkosi wabe esefaka ama-emoji akhala. UKhulani Ndlovu uthe kanti impi isuka kanjani bese esikoleni othisha bekhona kanti yini ngempela ezikoleni benganakekeli ingane ngokufanele. USimuncu uthe sengathi umoya wakhe ngwalala ngokukhulu ukuthula. uGesh Nowe uthe kubhlungu ukukhulisa ingane kanzima bese kuqhamuka izigilamkhuba zibulale nje kalula ziboshwe zivele zincane ngaphandle. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.